liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela isithimba samampondo baba mkhulu phakathi ame. Sihambile phela isilo sakwaZulu, isilo uSolomoni kaDinizulu. Ngawo umyalelo besithunywe wuye uShembe ukuthi ayoqoqa isigungu sakhe esiphezulu ondunankulu bakhe phela ukuze bebuyele Ekuphakameni kuzoshawa inguyazana yakho phela ukwakhiwa kwayo inkatha yokubuyiswa kwalo izwe labantu abamnyama elaselilahlekile. Njengoba wayeshilo yena uShembe ukuthi ngeke lisabuyiswa izibhamu nemikhonto izwe, kodwa seliyobuya ngako ukuthanda kukaNkulunkulu. Lokhu wayeqonde ukusho uShembe lapho wayesho kona phela ukuthi kumele bebuyele emthethweni kaNkulunkulu ukuze izwe labo elithathwe ngabamhlophe lizobuyela kubo. Njengoba like lachaza igumgedlela kusukela ekuqaleni kwendaba ukuthi endulo ngesikhathi izwe lisabusa abantu besakholelwa enkulwini kaNkulunkulu, izimishini nabelungu bengakafiki, babebusa bekhomba ngophakathi benemfuyo benakho konke, kodwa ngokonakala ukuthi kugcine kufike abelungu kwabe sekuqala izimpi ezazingenawo umkhawulo, okwaholela ukuthi naso isizwe sakwaZulu lesi sigcine sesingaphansi kwengcindezi yokuthi semukele yonke inhlobo yabathakathi ababethembisa ukubhila ezimpini kuze benqobe. Sase siphuma kanjalo emthethweni kaNkulunkulu, ilapho-ke kwagcina sekungene bona abelungu balithatha izwe. Okunye lakubala igumgedlela yiko ukuxabana kwabo abantu abamnyama, bexabana bodwa bebulelane bodwa, njengoba likhulumile nangayo uDingane owabulala umndeni wakhe waqotha imbokodo nesisekelo kwaze wasinda yena uMpande. Lo phela kwakuyiwo umthetho wawo amaJuda ukuthi awumbulali umfowenu, njengoba lichazile nangaso isizwe sakwaMaZulu ukuthi iwona amaJuda kwatholakala ngako ukuthi aphila ngaphansi kwemithetho yamaJuda namasiko awo, kwase kufakazeka ukuthi yiso isizwe samaJuda. Kanye naye umlungu uJohn William Collins wakufakaza lokho. Nangu naye uShembe esekhuluma ngayo le ndaba ethi isizwe esimnyama yiso lisekubhalwe ngaso eBhayibhelini. Noma kwakunzima kakhulu ukuthi inkosi uSolomoni ikwazi ukulizwa lolu limi olukhulunywa uShembe ngenxa yokuthi phela ikhule ngayo impilo yesilungu, njengoba wayezalelwe khona eSt Helena, futhi wayenabangani bakhe ababefunde kakhulu njengabo oJohn Langalibalele Dube kanye naye usibari wakhe uPersley Isakasele. Isilo uSolomoni sathi masifika esigodlweni saso sabe sesibiza bona ondunankulu ukuba kuhlanganwe phela kuzokhulunywa ngale ndaba kaShembe. uMankulumane kaSomaphunga wayekhona phela ewundunankulu waso isilo uSolomoni, iqhawe phela laso isilo uDinizulu, leli ebelithi liyofa lapho ukuyofa khona isilo uDinizulu. Ngalesi sikhathi phela beboshiwe ejele, base bethembisa ukukhipha uMankulumane, wanqaba wathi ngeke ngiphume lapha ejele ngishiye inkosi yami. Wakhombisa okukhulu kwethembeka, akafananga nayo uChakijana kaGezindaba Sithole owagcina ethengekile ethengwa amaNgisi adayisa ngesilo uDinizulu. Omunye wacelwa yiso isilo uSolomoni umyayiza kaNdabuko kaMpande. uNdabuko phela uye lona obengumfowabo waso isilo uCetshwayo, obezabalaza kakhulu ngalesi sikhathi saso isilo uDinizulu ekuhluphekeni kwaso, njengoba naye waboshwa phela ejele laseSt Helena nesilo uDinizulu bekanye naye uShingana kaMpande owumfowabo waso isilo uCetshwayo. Babeseke yena phela uDinizulu kuzo zonke izimpi ayezilwa kusukela kuyo impi yakwaCesa nakuyo impi yakwaNduli, kodwa lamaqhawe ayezabalaza ngalesi sikhathi awasekho phela, sekukhona zona izingane zawo njengaye umyayiza ozalwa kuye uNdabuko.
kanye naye utshani bezwe kaMnyamana, lona phela owagcina engaqondakali ukuthi ungakuluphi uhlangothi ngalesi sikhathi efika ehlathini waceza iSilo uDinizulu sibambene namaNgisi, efika nebutho lakhe ukuthi bazobukela nje ukuze behambise umbiko phezulu enkosini uMnyamana. Naye ukhona lapha umntwana wakhe uMathole phela osesesisigungwini sakhona lapha kwaZulu kuyo inkosi uSolomon. Bese kuba uye umntwana omkhulu uGilbert Zulu, naye owayengomunye wabeluleki baso iSilo Solomon. Bayayizwa le ndaba echazwa yiso iSilo Solomon ngalo shembe waso, asekhiphe umyalelo ukuthi akuhanjwe kuyiwe emzini wakhe olena phela kwelaseNanda Ekuphakameni. Nangempela baqoqana bahamba baya khona emzini waseKuphakameni, emzini kaShembe. Bathi uma befika wabamukela ngezandla ezimhlophe yena uShembe, wabe esebafaka kuyo leya ndlu ayekade ebalungisele yona ekuqaleni. Yabe isiyaqala ingxoxo yabo phakathi kwabo noShembe. Wababingelela uShembe wabe esethi-ke kuso iSilo Solomon, Zulu eliphezulu, ngiyathokoza ukuthi usufikile nazo izikhulu zakho enenquma nazo umthetho. Le nkatha esizoyakhalana ukuze ibe impumelelo uzophoqa ukuthi lezi ikhulu zakho izindlu khona lapha Ekuphakameni zizohlala lapha ukuze zizofunda umthetho wokuthi izwe liphathwa kanjani kanye nemithetho yokuphatha abantu. Uma sebefundile kahle konke, abelungu bayolibuyisa lapho izwe ngaphandle kwempi kanye nemibango. Uma nabo sebefundile sebeyofundisa nabantu ukuziphatha nokuhlonipha, bayeke nokuzondana nokuthi belwe bodwa, bese beyathandana. Ilapho abantu abansundu abayokwazi ukuzibusa khona, ngoba bobe sebethole amandla kaNkulunkulu. Lokhu kukhuluma kwakhe uShembe babedideke kakhulu umntwana uMyayiza, wayebonakala ngako kulokhu enikina ikhanda. Naye uMaNkulumane kaSomaphunga wayedidekile benomntwana omkhulu uGilbert Zulu. Kodwa sona iSilo Solomon sasibonakala sengathi siyawezwa la mazwi akhulunywa uShembe benaye inkosi uMathole. Okwachazwa uShembe yiko ukuthi bonke njengoba beyisigungu kumele bezohlala lapha Ekuphakameni. Inkosi iyona kuphela yohamba ibuye njengoba phela yakhelwa indlu khona lapha Ekuphakameni. Wabuye waphuma uShembe wabashiya bodwa lapha endlini. Ilapho bathola khona ithuba lokwenza inguyazana. Ilapho waqala khona yena umntwana uMyayiza kaNdabuko wathi mina ngeke ngize ngihlale kulo muzi. NoMaNkulumane naye kaSomaphunga washo njalo wathi cha impela nami ngeke ngihlale lapha. Nomntwana uGilbert Zulu naye washo njalo. Kodwa uMathole naso iSilo Solomon babesathule kusakhuluma lesi sigungu sezinsizwa ezintathu. Zasho ukuthi aniboni ukuthi sidlala isiqhaza sendoda engafundile. Phela babebuka nawo umuzi waseKuphakameni okwakhiwe ngazo izindlu zotshani. Bakhala kakhulu nangokuthi lo muntu unamanga, lo muntu uzosikhohlisa. Ngeke thina sivume ukukhohliswa umuntu ongafundile. iSilo Solomon sadikibala naso. Sabe sesibuza inkosi uMathole ukuthi yona ibona kanjani uma kunje. uMathole wathi naye usephelelwe ngamandla ukukhuluma kwala madoda amathathu. Kodwa konke sekusele ezandleni zayo ingonyama. Ingonyama yiyo esiyonquma, nami sengiyolandela lelo lizwi lengonyama, kusho uMathole. Ilapho-ke iSilo Solomon esabona khona ukuthi indaba kaShembe isigungu esiphezulu siyayichitha. Kodwa uMathole kuphela owayembuka ngenye indlela uShembe, emubabaza nobuhlakani. Kodwa ngenxa yokuthi wayeyedwa wayengenawo amandla okuguqula
ukujabula imiqondo yabo laba ayihamba nabo. Liyagoqa lapho ikumkedlela mzukulu mafuthi umGovu 20 nesuka phakathi kwami.